Siphinde sinibingelele kwiKhaya Media TV2. Lapho-ke besibona-ke namhlanje-ke i-MK Party iqala ukubonakala eMlazi ifaka amabhodi ayo ezigxobeni ezinobuso bukaJacob Zuma kanye nenye ebhaliwe nje engenabo ubuso bukaJacob Zuma eMlazi. Ake sibuke-ke namanye amakliphu alandelayo. Hhayi-ke uzibonele-ke nawe-ke i-MK iziphathele amabhodi ihambe iziculela. Okwakho nje ukuthi usubscribe kuleli khasi khona uzoyithola njalo njengoba zinjalo. Thank you.